Sihlala encwadini kaJohane isahluko sika 19 ivesi ka 28. Angangifundela omunye uNkulunkulu ambusise safuna. Amen. Hallelujah. Amen. Lapho sithola uJesu lo sekhulunye ngaye kaningi. Hallelujah. Amen. Ephezu kokugcwaliswa okwakuprofethiwe. Lithi uJesu esazi ukuthi konke abekubekelwe emhlabeni sekuphelelisiwe, kodwa ukuze kugcwaliseke umbhalo kunento eyodwa akayisho. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Simthola lapho sekuphelelisiwe ngoba uJesu usekhashelwe, njengoba kuprofethiwe ukuthi uyokhashelwa kwizoni. Hallelujah. Amen. Uyokhashelwa kubantu abangamazi uNkulunkulu, oyidwengule indodana kaNkulunkulu engenacala. Sithola sekugcwalisekile umbhalo uma uye encwadini yamaHubo 22 verse 17, lapho khona athi amathambo ami aseyabalwa, athi ukusho ngamanye amazwi usedatshulwe ngale ndlela yokuthi usewubone ithambo emzimbeni wakhe, ngoba ngesikhathi uJesu eshawa washayanga ngendlela ocabangayo. Indlela yokushaba kaJesu, inkalvasi eyayikhona eyayimshaya yayinezinto ezingathi ziyigeja phambili, okwakuthi uma ihlala enyameni ukusuka kwayiswe nesicubu. Yingakho ethi amathambo ami onke ngawabala. Hallelujah. Amen. Okusho ukuthi umuntu owayeseshayiwe, futhi umuntu owayesedeliwe, umuntu owayesekhashulele ngamathe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Konke kwasekufezekile, okusho ukuthi kwasekuphelelisiwe ayekuzele emhlabeni ukuthi uzoma endaweni yabonile, ukuthi uzoyithenga icala engenalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Uthi kodwa ukuze kugcwaliseke umbhalo ngimele ukulisho leli gama ukuthi ngomile. Hallelujah. Hallelujah. Uthi ngomile. uJesu ekushoni kwakhe leli gama, mina nawe singacabanga ukuthi kusho ukuthi womile udinga okuphuzwayo okuzokwehlisa lapha emphimbo, ngoba sazi ukuthi umuntu omile kuma umphimbo. Hallelujah. Hallelujah. Njengoba esho lapha uDavide encwadini yamaHubo 22 verse 15. Hallelujah. Amen. Ekhuluma ngokoma. Hallelujah. Lokho okufanele ukuthi kugcwaliseke uma uJesu esefa esiphambanweni. Hallelujah. Uma ethi ngomile, abamzwayo bacabanga ukuthi komela amanzi, bathi bayabheka emaceleni abawafika amanzi, bafika uviniga owawubekiwe. Hallelujah. Lithi bavele basebebhobhoza isponge bafake ndukwini bamphuzise. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Wakufanelekile ukuthi kugcwaliseke lokho, ngoba uDavide kumaHubo 69 verse 21 ubuprofethile ukuthi esikhundleni sokudla bayomnika inyongo, esikhundleni samanzi bayomphuzisa uviniga. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wakufanelekile ukuthi uJesu awuphuze uviniga, ngoba uviniga umnandi,
uvinika uphuma entweni ebolile, uvinika okuyona into ehla kamnandi. Vele uJesu wayengezelanga ukuzohlala ntofontofo. uJesu wayenzela ukuzophuza uvinika oyimsebenzi yami nawe, imisebenzi engcolile. uJesu wayezoyiphuza, uJesu wayiphuza imisebenzi, uJesu wayiphuza izenzo zethu. Ngoba uJesu omile, uJesu wayengomelanga okuningi, kodwa wayemomela umsebenzi kaYise uNkulunkulu. Amen. Okufanele ugcwaliseke ngalolu suku. Uma ethi uJesu omile, uJesu uthi womele wena nami, akomeli izinto eziningi. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Ngiyacabanga ukuthi uJesu mangathiwa lesi sikhathi ufika kimi ndawo uthi ngomile, ngomele wena. Imisebenzi yami ngabe ngamenza yini ukoma angakho kuphele? Noma imisebenzi yami ngenza ukoma kwakhe kuqhubeke moya? Ngabe ukwenza kwami kuyamthokozisa yini uNkulunkulu? Ngabe ukwenza kwami kuyikho yini uNkulunkulu athokoza ngakho? Ngabe kuyikho yini ukwenza kwami ukwenza ukuthi uNkulunkulu akuphele ukoma? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Angazi ukuthi wena namhla womele ini. Hallelujah. Angazi ukuthi wena womele ini. Ngoba uJesu womele umphefumulo wakho. Ngazi wena womele yini umsebenzi wakhe. Womele yini ukumlandela. Womele yini ukuhamba enyathelweni zakhe. Ngabe uJesu ngalempakamo yakho nayo kungaqeda yini ukoma anakho? Ngabe uJesu ngalendlela osiphatha ngayo kungaqeda yini ukoma nakho? Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyafisa bazalwane, sengathi singenza uJesu ukuthi uma esibheka kulokhu ukoma adlula kukho ungamenzi kuvuseleleke, kodwa kumenze lokhu ukoma abone ukuthi womele into kuyiyo, womele ibandla okuyilo, womele abantu bokomelwa. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ungenzeka ukuthi uhleli lapha nje, kodwa wena umele uJesu, wena umele uNkulunkulu, wena umele izwi likaNkulunkulu, kodwa womele inkanuko zakho. Hallelujah. Amen. Ungenzeka ukuthi uhleli lapha nje, wena womele okunye ongesikho ukuthokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Azu uJesu uyathokoza yini ngendlela oyiyo, ngoba uJesu wakomela. Hallelujah. Ukuze kugcwaliseke umbhalo wakufanele uJesu akhombise noma atshengise noma asho ukuthi womile, ukuze mina nawe siqedwe ukoma kwakhe. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Asimenze uJesu athokoze ngami. Hallelujah. Kaze uJesu uyathokoza yini ngemisebenzi yami? Kaze uJesu uyathokoza yini ngami? Hallelujah. Amen. Amen.